Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lo ongunontanda kubuka owaziwa njengomengameli wamabhinca ungizwe umlando kaMchunu ungene kwenkulu inkinga emva kokuphawula kwakhe. Ungizwe umlando kaMchunu wangena keinkundleni zokuxhumana emva kokuduma kwendaba kaThamara. UThamara lo washaya wavala. Phela uThamara wadiliza isigodlo athi isigodlo seyifebe iLadies House. Lena egcina isivaliwe team thaqa ngenxa kaThamara. Nokusola amadoda ukuthi yiyo kagijima ahamba kareporter leliya page elibizwa ngani ngeLadies House eselaziwa ngokuqedela kabantu imisebenzi. Asikho lapho lelo page livaliwe. Ungizwe umlando kaMchunu untombazi imdabulanga zamqoma ngoba zimthanda. Wabeke sengena kuFacebook walanda lowo othiwa nguSizwe Mdlaloso. Sizwe Mdlaloso waphumela kobalwa akhombisa ukuthi usesayidini elilodwa nobanike usesayidini elilodwa nabesifazane kuThamara ayilwisana nabo ngoba ethi bayizigebengu bagebenga abesilisa imali kanjalo nje lapha nezinkomo ngoba benalemqondo ukuthi indoda must. uSizwe Mdlaloso waphumela obalwa athi akahambisani nendlela uThamara akhuluma ngayo nabesifazane. Lokho kwamdonsela kamanzi ngomsele kulaba abaningi ababehambisana noThamara okufaka phakathi Ungizwe umlando kaMchunu. Ungizwe wazongena einkundleni ezokuxhumana wabiza uSizwe Mdlalose ngokuthi unqingili uyinqindi akazazi ukuthi uyini. Ungizwe Mchunu wathi uSizwe Mdlalose ile nhlobo yalabantu ethi kuma ngabe ibhekele ungayiboni noma indoda noma ingumfazi. Uthi uSizwe Mdlalose kwambiza ngestar leligama elithe phecelezi. Lokho osekuphoqa ukuthi uSizwe Mdlalose kathi into abameli bakhe uSizwe uthina kabameli bakhe base befaka icala Ungizwe Mchunu angahle uzofela enkantolo ngekudala njengoba icala kuthiwa selisemthethweni futhi selivuliwe lokuthi wabiza kuSizwe Mdlalose ngonqingili wambiza ngani lapha ngenqindi. Ungizwe Mchunu lokhama kulelo elokuthi akashintshi ukuthi uSizwe Mdlalose uyilento ayiyo. Phela uSizwe Mdlalose uzokhumbula ukuthi wangena einkundleni zokuxhumana wakhala ngobhebi mama ayethi uyamhlupha. Mhlawumbe yilokho okwenza ukuthi Ungizwe Mchunu aze acabanga ukuthi kusho ukuthi uyilento akayiyo. uSizwe Mdlalose ubeke sekuveza ukuthi Ungizwe Mchunu uyangixhaphaza futhi uyangidelela kahle ngoba mina ngiyindoda enomfazi futhi enezingane. Uthi yena uyindoda enezingane futhi eqotho kumngayo. Uthi lokho kusho Ungizwe Mchunu ukuthi kahle yena unqingile akakwazi futhi Ungizwe Mchunu uzofanele kabufeza ubufakazi bokuthi uSizwe Mdlalose akasiyona indoda ndo ngoba kwaziwa ukuthi ukuthathaphi akwaziwa ukuthi emva kwaleli cala kuzobe sekwenzakalani phakathi kwalaba ababili njengoba lokhu kusematheni udaba lolu lwa yonke inkantolo esingenelele. Ungizwe ulinde kusuke lenkantolo lomkhomba khona njengoba efakwe nguye uSizwe engokomdlalose. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.